Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Utholwe ezilengise washona owesilisa oneminyaka engu-69 endlini yakhe endaweni yase Amawutana KwaZulu-Natal. Nginibingelele ngiphinde ngilamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamukelekile. Igama lami nguSibonga Konke wakaNdwandwe, mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Usale ushaqekile umndeni owesilisa oneminyaka engu-69 eMawutana KwaZulu-Natal utholwe ezilengise endlini yakhe washona izolo ngoMgqibelo ntambama. Kube ukuthi lo owesilisa ubehleli nomndeni emini yonke, wase ethi usacela ukuyophumula embhedeni wakhe etshela indodana yakhe. Ithe ingena endlini yamthola esezilengisile. Kube sekuthintwa abe Reaction Unit South Africa, bafika ngokukhulu ukushesha endaweni yesigameko nokuyilapho afice khona owesilisa esevele esishonile. Okubeka ukuthi uzilengise endlini yakhe. Imbangela yokushona kwalo wesilisa namanje bengakaziwa. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko esimangalisayo ngendlela emangalisayo. Babe nokuphawula okwahlukahlukene ezinkundleni zokuxhumana. UHerash Nisin uthe sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula, nendodana ithobeke amanxeba, sithi dudu emndenini wakhe. UMpilo Gift Jalo uthe sengathi umndeni ungaduduzeka kakhulu, siyamxolisela ngakwenzile lize noma singazi ukuthi ngabe yini ethe yenza athathe umphefumulo wakhe. Incindezi impela abantu babhekane naye, lokhu kuyisifundo esibi kwezingane eziza ngemumva. USifiso Magwegwe uthe indoda le okungenani bekumele ithole enye indawo kunokuthi ithathe impilo yayo ngokukhulu ubuhlungu obungaka. Umndeni manje ususele awusenababa, futhi ke kunokusobala ukuthi ukuthula bekungekho kulomndeni. Lokhu ke kuzobulala nezingane eziza ngemumva ngawo umshopho odalwe ubaba wekhaya. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment, angeke ngiwaqede wonke. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje, ngithi awungibambe evidweni elandelayo.